Iqiniso limsuka lithi asibange lutho nani ikakhulu ngisho laba bakwethu noma laba abamnyama no asibange lutho ngale ukuthi ninduna zabantu abasicindezelayo and akuyona into esingayibanga nani leyo yabo asinandaba thina nokuthi wena une Mercedes noma uhlala kwi mansion noma udla kamnandi noma uphuza kamnandi no akuyona inkinga yethu leya kusithinte iqala ukusithinta uma wena so usetshenziswa ilaba abasicindezelayo ukuthi kube wena ocontrol izinto ekufana ngabe thina zisinike basic need ngamazi umhlaba esiphila kuona ungakwazi ukuthi wenze ukuthi wonke umuntu azi ukuthi uzolala edleni wonke umuntu azi uzovuka enzeni ekseni wonke umuntu akwazi ukuaccess education ekuyiyona yona wonke umuntu akwazi ukuya esibhedlela noma eclinic uma ezizwe ngaphilile konke lokho kungenzeka nje kamnandi ngale kokuxaka abantu but nina senifuna ukucontrola lezo zinto ziphathwe yinina ukuze nikwazi ukusitshena noma ukusicontrol ile kuqala khona kube nenkinga ikona ke siyizonda le capitalism because le capitalism yenza ukuthi kube nabantu abafuna kube ezabo izinto ukuze bakwazi ukusicontrol nathi sibenefitile kwi system kukhona izinto ngiyazikhumbula ngifunda ngo-NSFAS ngiyazikhumbula ngisebenza ka education ngiyazikhumbula ngisebenza ka justice nakwamanye ama department zikhona izinto esizibenefitile kuyona le system but angabe sizilima uma ngalokho sizozitshena ukuthi le system iyakwazi ukuthi inike abaningi base South Africa amathuba okukwazi ukuaccessa lezo zinto yabo angeke ukuthi ngoba naku thina sithe sathola lawo mathuba ambala okwenzela ukuthi izifihle because ayikwazi kuba obvious ukuthi iyasicindezela kufanele kube khona laba abambalo ezobavulela bese kuba sengazi ukuthi wonke umuntu uyakwazi uma esebenza kanzima siyazi akukona ukusebenza kanzima so kube nenhlanhla yokuthi ikhethe wena ukuthi kwenza isibuko khona kuzothiwa abanye abasebenzi kanzima now ke uma nina senifuna ukushaya ngazi ukuthi ngoba nakho nina niyakwazi ukuthola lezo zinto isystem iright noma ivulekile ukuthi wonke umuntu uyakwazi ukuaccess ibasic need asikwazi ukuqamba lawo manga so sizolikhuluma leqiniso ngisho ngathiwa liyasibulala ukuthi nina ninduna ezigadela abacindezela isystem ukuthi iyakwazi ukuthi iqhubeke icindezela abantu abaningi egameni lokuthi abancane babo bazibona bephumelela and into about ngithi bazibona bephumelela ukuthi naleyo success uyichazelwe yibona ukuthi yini ngamamazwi wena ngokugibela imoto engcono usuzibona usuccessful ngokuba nesalary angazi ukuthi ingconywana usuzibona usuccessful akuyona isuccess leyo ngokwethu thina ama-Africa yabo ingoba kwazona izinto ezibalekile senizichazelwa abanye abantu abangakaze baphile noma bashare igazi noma umlando nawe so kasixabene nani ningaze nikube nje sengazi ukuthi into esingayibanga nani leyo siyibanga nabaphathi benu inkinga esixhatha nabaphathi benu akukona sibehave kanje ngoba sizonda nina thina sinandaba nento zenu sinendaba nokuthi nina seniyasetshenziswa ukucontrol lawo mathuba ukuze atholwe abathile abanye bangawatholi ekubeni umhlaba ukwanele ukuthi ungasipha ukudla sonke ngale kwenkinga ungasenza sonke sikwazi ukuthi sivuke sazi sizonzana sonke ngale kwenkinga kodwa nasenenza ngazi ukuthi kunenkinga uma wonke umuntu eba right nize nisho futhi ngomlomeni asikwazi ukuphila sonke si right singaphila kanjani wonke umuntu enemali ukuphila ngokulingana ukuthi wonke umuntu akabe nemali sifuna ukuaccess ibasic needs so umsholozi akaqamba manga umethi uma kuhlula because kubonakala ngazuthi siwa exhauster wonke noma siz exhauster zonke indlela any 10 nakufanele sizame ngazo uma sihluleka kuzosiphoqa ukuthi nisibulale yabo ngoba asikwazi ukuphila empilweni esenza sifane nokuthi sifile bese kuba ngazuthi kufanele siziqambela amanga angeke siye ukukhuluma iqiniso sokuthi asiphili ngaphasi kwejustice nefreedom neequality la and akugona ukuthi kunzima ukuthi sithole inini enenza kuba ngazuthi kunzima ngoba lokhu kunenza nanihlezi nizibona ningcono noma nizibona niphumelele kunabanye iyona inkinga yethu leyo but ukuthi sixabene nani cha angeke sizixabane inina nje enosibulala ngoba nakho nivikela ukuthi nanihlezi nihleli la enizibona ngazuthi niphumelele khona injalo ke